Ukhala ngokuthi uke waphuma iy'mpethu esithweni sakhe sangasese and le nto iqale ngazuthi uzongena ama-period mese uyabheka nakho ziyaqathaka. Mhlawumbe khona into enjalo oke nje wayizwa before noma uyaqala nanokuzwa ukuthi sekeyenzeka kumuntu le nto noma mhlawumbe unalo ulwazi thizeni. Nginalo ulwazi mina okwenzile and kusakuncane kusakukhulu Manje ozokwenzeka. siphikelani Ukuthi wena wakwenza. cha phela bekusafuna ukuzwa kahle kahle ukuthi kwenzakalani. Ngoba ungijwayela kahle. Inkinga iqala lapho. Manje uzokwenzani? Ufuna ngenzeni wena? Phela ngakwenza la manje. Kusa-early. Ngizangakwenza. Ayibo rest ntombazane. Ngiyanibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke igama lami nginguStufuza Dlanga Mandlezulu. Usisi njengoba ngivakashele kusho kona lokho ukuthi ikhona lento engamjabulisile kahle kwi-relationship yakhe okuyena umuntu ozosichazela kabanzi ukuthi yini embeke la. So-ke asike sizwe ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Njani ngiyaphila? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila nami. Sharp. Ubuya kuphi ngokuhlala? Ngisuke empangeni. Esangoyana. Esikhawini. Oh, esikhawini. Kwabani isibongo? Kambatha. Mbatha. Yeah. Umthiya. Yeah. Mana-ke manje empangeni mfethu. Hayibo. Nisuka le eHotshi nize niyoshopha edolobheni. Aninayo nje enye indawo la. Ikhona i-shopping center esikhawini ikhona. Shopping center encane. Yini igama layo? I'm not sure angilazi ngoba ngikaze ngihlale vele khona isikhathi esiningi. Ha, yibo. Yabo empangeni angifuni ukukhuluma kakhulu kodwa hayibo wawe ma itolo sayishiya akwaphela 2 hours sihambe ngobhuqu ngibona ukuthi ngicela ukuthi abantu bashopha kuphi la noma mhlawumbe banezithuthuthu understand. So ke ngicela ungichazele la uhlangana khona no-person wakho unyaka nahlangana ngawo nje kwenzakalani futhi mhlangana Sahlangana e-college. E-college elangeni. Nekamashi. Lapha ngisesivanandi. Okay. And then mesihlangana yena wenza i-3rd year mina ngizi-1st year. Shuthi lapho 2023. Okay. Sihlangane akumnandi kusama ngithanda umfana wabantu. Okay. Izanazo. Akuthanda boy abantu. Sihambe engikhiphe yonke into engicelayo then ngiyithole again. And then nakubo bebengazi. Bengihlezi ngiyakubo uyabona siyazi ukuthi hayi makoti kaNhlanhla mina. Okay, uNhlanhla. Waba isibongo uNhlanhla. Kangcono. Oh, okay. And wena uhlabele ngani ngco? Kanjani ngihlabele. Phela mina sengiyasawa yonke into. Hey, abantu sebedithana khona la endlini bethana. Uningi. So, ekuhlanganeni kwenu ukuphethe kanjani? Ngiphethe kahle ngihappy shame. Ayikho into engayitholi. Isikhathi sami uyanginika siyahamba nje sibe busy njengama-couple enza yonke into sami si-out. Yabo. Efika empilweni yakho ube naye umunye umuntu athandana naye noma cha? Mina bengaze ngitshele lokho. Okay. Bengakaboni nami. Wena esayidini lakho? Bese khona phela isincinza ngase ngasiyeka ngibona ukuthi serious. Wangasasincinza futhi? Ngasiyeka ngaqhubeka naye. Manje ikuphi inkinga uthole noma usolani kwenzakalani? Inkinga iqale ekuthenini usiswagi. Belokho engifonele ngitshela ukuthi uthatha ngentombi yabo like umuntu mosamthanda ke nawe ukhohliswa uthando. Awuboni lutho nje bekutshela ngabe santhi nje ninamanga. Sisakhe lokho ngitshele and then after that mhla ifika nentombi usisakhe angishuthele bengena endlini angisendela athi buka. Lapho ngalesi sikhathi ngisesikoleni angikwazi kwenzana angikwazi ukushiya lecture ifundisa ngiphume ngithi ngiyobukana nomuntu and then kwaba into kanjalo ukuthi yo manje lo girl lo okay usisi wakushuthela ugirl ebusweni uyamazi ukujwayela ubuso bakhe noma bowuqalisa nje ukumbona ukubona isithombe sakhe kade ushuthele like ngimtshela uma ngijwayele ukuya kuyena ngimvakashele uGay no ngisho ugirl lo shuthiwe naye ugela ngimjwayele Heybo. Okay. So, wasithatha lesithombe wasuzidlulisela kuNhlanhla noma mhlambe wawushaya ngo-view once. Hayi kwangishaya ngo-view once nje ngasibuka. Ayikho into engizona nje ngo-view once empilweni yami. Ngo-view once ngoba ngisho uzama uku-screenshot-a uyanqaba. Uyanqaba. Ngathi ungazuthatha enye ifoni ushuthe la. And then angicabanganga kwabe sele nje ngazizwa ngicasuka ngathi ngiphuma nje ngathi nje nginiphu la.
Mhlawumbe ngabe ubashutha nje basendlini. Abashutha bayangena. Oh, ubashutha bengena. Shuthi yena besendlini enkulu babona bengena esangweni bona ukuthi shuthi labantu bahamba bawu-2. Uke wamtshela uNhlanhla ukuthi sengiyazi ukuthi unomunye umuntu. Angaze ngimtshele ngakhetha ukuthula nje ngambuka. Awuthanda umuntu Cha ngifuna ukuyifawundathela mina engaze esegcine secasukela ngisho sisibakhe. Kungcono kube sengathi bengimtshela kube sengathi mina engibonile. Ngoba ube ngamtshela ukuthi umuntu washuthi bezobona ukuthi umuntu wakuba segcekeni. Manje njengoba usinikezile inamba yakho uGeli lo wayithola kanjani inamba yakhe? Ngayisendela usisi wakhe. Nayo futhi inamba. Sisi wakhe nje. Hello sisi. Wayefuna ngazi iqiniso shuthi phela shuthi wayibona sengathi ngimthanda kakhulu uGayi. Oh okay. uGayi yena shuthi usedlala kancane. Ungayenza lento kumfowenu? Angayenza mina. Mengibona ukuthi ingane yabantu yenza isilimo. Khona umuntu obonayo ukuthi uza sacrifice agolozela abazali nje emfaneni ngiyayo. Ithi ngimlanda uGel. Kodwa angazi uGel mayifika la athi mina uNhlanhla angiziboni ngihlala naye futhi ngiyesihlukaniso ukuthi wena usuyazi ukuthi mina ngithandana naye. So uzimisela ngokuhlala noma ngabe kuthiwa uGel usho kanjalo noma uyaphuma. uGel mehlala ayingeke ngoba unzima ngiyaphuma. Uyaphuma ne? Hayi ngiyaphuma. Awusho ngoba nakho ukwatile. Ngiyaphuma nje izinto uGel asezenzile kumina ngiyaphuma. Wenzeni kanti uGel? The other day ngisendlini ngihleli and then private party yami ngayithola ngiphuma impethu and then nganga-understand ukuthi kwenzakalani. Impethu? For? I think kwakuyisichitho uGel engishaya ngisichitho. So sihlaphe ngihlukane noGayi. Manje wazibona seziphuma or zaqathaka noma mhlambe wawuzwa something like ngangihleli as in like kubona mazongena kuma period ukuthi sengathi nje something is happening esinyeni sakho and then mawusuka umuthi yochama hawu ziqathakele then umuntu ayibona ngenzakala awubengekho labo kubhlungu khona kwangabhlungu ndawo njengoba sengathi ngezwe sengathi ngingena kuma period and then hawu kanti uye wenza njani mawubona lonto hawu ngaqunga phela ngafonela uma and then wezakhe ngirancinza umzimba yo yabona nje izilwane ezincane ave ngiyisaba kufana nezintuthane imese ziningi seyiphambana la ngiyasaba umzimba uvele kufana nezinto ezincane ezimbobombobo ngiyayisaba inhliziyo yami yonke so uke walapheka kanjani umama usumfonelile uye bathi mhlawumbe uke semntwini ozokulapha noma ngoba angicabanga ukuthi impethu mhlawumbe udokotela besingisi wayesemsebenzini and then wathi uzobuya abuyele kumina and then ngase ngatshela uroommate ke wathi asambini kubo-ke shuthi kunomuntu vele wayenza izinto zezulu and then zasahamba ke roommate so izinto obuyisebenzisa mhlawumbe beyigcotshwa noma befana okunye bekuphuza ugqume bathi ugqume uphuze so isimo sakho i-menstrual cycle ibisihamba kanjani emva kokuba kade sekwenzeke lento ke mhlawumbe ngahlala mhlawumbe 3 days yancipha then ngase ngaba ngesibhedlela ngocela bengi-check isine ngaphakathi ukuthi asinalutho ngafike ngabatshela istory and then wangi-check-a wathi hayi akunalutho so uthole kanjani ukuthi uyena Geli lo kaNhlanhla owenze yonke lento le obvious uyena ngoba uyena ngeke ngingashuthelwa uyena nomunye ngeke asuka shutheni ube uyangazi mina engamazi ngoba ngeke usuke uthatha umuntu ongamazi ngeke ndisuke uthatha umuntu ongamazi yo ithi ngimlande-ke kodwa-ke so ekumlandeni kwami ngifuna ukwazi ukuthi uzomconfronta ngezinto zempethu ekubeni awunayo ishow okay vele ngiyakuzwa ukuthi vele ngizothatha umuntu ongamazi but ngeke uzube neshow uyena ngempela noma mhlambe into ewumeqo mhlambe wayeqa eminyango mhlambe ibekelo kuthiwa ibekelo nje khona izifo ezinye oyithola ngesimanga sokuthi weqile mase kuba khona ezinye oyithola mhlambe zikhafuliwe zaphoswa ku so uzele ekuthenini umbuze indaba zempethu ukuthi why noma umbuza ngoNhlanhla ufuna ukukhuluma naye ngifuna ukumbuza nje ukuthi why mefuna indoda angathathi indoda aphume kumina okay lithi ngimlande ke ayikho cosilandela yena Siphinde sinamukele futhi babukeli beBlack Life TV uhlelo esibiza ngokuthi ungifunani umuntu wami. So kuvele kwabalula sisi wavuma usasijoyine and ngiyathemba ukuthi uzokasichazele kabanzi ngokungena kwakhe kwi-relationship kaMambatha. So ke asike sibone ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. So sawa. Alright. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami.
Mina-ke nguMaNtolo, nguMandla ngamandla. Ngoba kanje. Wena uma ba? uManhlangula. Nhlangula. Alright. Usisi ohlele eduze kwami uyamazi? Awumazi ne? Okay, i-show esicelele kuyona ithi ngimfunani umuntu wami. So yini nje efikayo emqondweni wakho, yini oyicabange fast uma uzwe igama le show and ubiziwe and khona ungamazi, yini nje ekuhlanganele kuqala? Hayi, ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngibizela into emayelana namadoda mhlawumbe. Okay. So usisi-ke akekho right. Njengoba bese ngishilo ekuqaleni akekho right and now uyangena engabini right kwakhe. So ngiyacela ukuthi umlalele ukuthi kahle kahle ufuna ukuthini kuwena njengobula. Ngizothi kumsana. Njani? Ngiyaphila njani? Ngoba sechazile kusisi mina ngusine umuntu anhlanhla. Nhlanhla amazi I think yamazi. Loyo iphoyisa, laba phoyisa kametha sanda kungena. Uyamazi ngithi. I think nawe uthandana naye. I think ngiyasendela usisi wakhe isithombe ngena naye kubo and then ngabona ukuthi wena ungifakile isichitho. Wabona ukuthi mina? Wabona kanjani? Ingoba wena uthandana naye ingazi ngihlezi ngishuthela uthombe uhamba naye. Manje nje wavele waqanyelwa yimina kubona wonke abantu. Ngizokwenza njani? Ngifele ngenze njani? Hayibo, bebangaka abantu. Ngiyasho ukuthi ngazi wena wasendela isithombe. Wasendela isithombe sami? Yebo. Hayi angikwazi lokho. Ngiyazi lesi. Uqala ngithela ngihlala. Ngaqala I think it was 2017 ngisenza grade 8. Grade 8 kwaze kwaba imanje insaya nonke. Yebo. Uke wakutshela mhlawumbe ukuthi khona umunye umuntu ethandana naye no mhlawumbe okay vele abayikhuluma izinto enjalo abantu besise vele mnaka nje uzofihlela but akazi nje ubambe engazi ukuthi khona umunye umuntu ethandana naye. Ngake ngabamba. Angaze ngibambe in fact. Ukuthi nje bese ngibona indlela ebe-acta ngayo like abengasanginaki ngisho mhlawumbe khona into esixabanele abengasaxolisi njengasekuqaleni. Okay. Yeah. So wabona ukuthi hayi shuthi ukhona la mncengane ukuthi akancengi wena. Nangu kusisi uyachaza ukuthi uthandana naye. And uyena umuntu obhalile la kwishow. So ngokuthola kwakho kanje usadinga isikhathi sokucabanga mhlawumbe uzokhuluma noNhlanhla or uzokwazi ukudecide manje ukuthi vele sengibonile nangukhona but nama ngindawo noma ayi ngizobadedela udecide kanjani? Angiyindawo bandla. Le eyesichithoyo uyithatha kanjani? Ngiyazi vele ukuthi izinto enjalo ayivunywa ngeke uzivume ngephindwe but ukhala ngokuthi uke waphuma impethu esithweni sakhe sangasese and lento iqale ngazuthi uzongena ama period manje uyabheka zinaphi ziyaqathana. Mhlawumbe khona into enjalo uke nje wayizwa before noma uyaqala nanokuza ukuthi sekeyenzeka kumuntu lento nama mhlawumbe unalwazi thizeni. Nginalwazi mina okwenzile and kusakuncane kusakukhulu Manje siphikelani? Siphikelani? Ukuthi wena wakwenza. Cha phela bekusafuna ukuzwa kahle kahle ukuthi kwenzakalani. Ngoba ungijwayela kahle. Inkinga iqala lapho. Manje uzokwenzani? Ufuna ngenzeni wena? Phela ngakwenza namanje. Kusaeli. Ngizangakwenza. Ayibo rest ntombazane. Manje mina ngifuna ukwazi ukuthi lento le ifike kanjani. Ubushaya yena uqonde yena ngqo noma ubushaya umuntu oseduze kwaNhlanhla kwasho ukuthi ukhona yena. Kwenzekeni? Bengishaya yena kahle kahle. Washo ukuthi uyamazi. Kodwa uphikile wathi awumazi noma wazi igama mhlawumbe awumazi ngokumbona. Kahle kahle ngambona efonini. Kanti vele khona la sizohlangana khona. Oh, okay. So ufika kanjani yonke lento? Hlulekile. And usakhetha ukuhlala. Ngihlala kanjani umuntu nje? Okay. So ufuna ukuphuma? Ngiyaphuma. Awusho kanjalo kubona ukuthi sakwathini? Ngiyaphuma. Ngisabuyeni. Ungahlala nomuntu okwazi ukwenza kanje umuntu esifazane. Kumele uphume vele mina ngaqala ngithanda. Phela ngihlala uyathakatha nje hlala kanjani umuntu ethakathayo? Manje kunani? Yo guys ngiyasabisa.
Yebo. Azonzima. So mekwenzeka uNhlanhla, uthe uNhlanhla ngisho? Yebo. Mekwenzeka ibona le video and ekuze uvume ukuthi uye wenzani, ngicabanga uzokwenzalani phakathi kwenu noBawuso. Anginendaba ukuthi kwenzakalani. Kodwa Noma kungenzakalani anginendaba. uma sethi yena akathandi ukuthandana nawe, kusho yena kuNhlanhla. Kukuyena. Ngeke uze ukukhalele lo. Ngize ngikukhalele. Hayibo. Ningamvumela simfonele uNhlanhla size ngaye? Noma mhlawumbe akusadinge kwakwazi. Angisafuneli lutho. Lutho so-right. Ngizosebenzisa naye seku-right. Usuwalapheka-ke kodwa-ke. Hayi sengaba right. Kuphelele nje yonke into. Right. Yo, hayi ngeke. Mbukela lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi kwenzakalani. Ngibe ngifisa ukuthi uNhlanhla afonelwe kodwa ngisimanga ukuthi uthi akasafuni ukuzwa lutho. Asikwazi ukuphoqelela lokho ngoba uyena umuntu obhalile kwishow. So angazi kuningi. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyathanda kakhulu. Bye.